Thokozani, thokozani, sanibonani babhemi. Ugogo Manzini once again. Babhemi yo ngicela sihlanganiseni umemezi kwelikude. Isiphephetho sakamemezi kwelikude. Yo. Hayi, uyakhala umuntu omdala athi, "Ah, uthokoza gogo mina ngikuzwa kahle. Hey, eminye imithi." So ya nizosindela lo muntu omdala uqela enye ivideo. Nayi-ke. Sengisiza nalaba abanye though. Thola abangqongqozi ikhubalo. I hope ngiphezulu ke this time. Umwelela izaza, umthunyelwa, abaphaphi ikhubalo, umzaneno, umphumeleli, ishinga, umemezi obovu, ingwavuma, umkhanyakude, umemezi omhlophe, ibheka, umayisaka obovu, usehlula amanye. Manje ke igaye yonke lemithi ndawonye uyihlanganise. Lo muthi uba yisikhafulo, isiphephetho. Umemeze igama lakhe maqeda ukhwife. Igama laloyo ommemezayo ulimemeza umuthi uselimini. Ubize kanye nesibongo sakhe. Siyazwana ngithi usho lamagama nifuna nginitshele ukuthi kumele uthini or uyazi ukuthi kumele uthini. I think niyazi ne. Sibani bani ngiyakubiza. Sibani bani wakwabani bani ngiyakubiza. Woza kimi. Buya ngiyakudinga. Awu ungakhulumi njengami ulwe. Ulwe. Ake ngintshele yonke into. I think niyazi ukuthi kumele nithini, angisho. Ngoba umuntu uyayazi inkinga yakhe. Umuntu uyazi ukuthi why afuna lo muntu ubheke empilweni. Kwazi wena, mina ngazi. Ngazi mbhemi, mina ngikuphi imithi. Hamba ohlanganisa mbhemi wami. Ngizozwa ngawe. Hey. Hayi ngizozwa ngawe shem. Uzongifonela nje mina ngililizele inkosi yami ngokuhalalisele. Hamba nohlanganisa ke babhemi bami. Thokozani.